Uyabona le ntombazane leya. Le ntombazane ivele nje wangathi isipoka ayibonakali ke manje. Uyabona mina ngitshelwe unesi. Uyabona unesi lo obesiza yona intombazane yimanga lapha ya. Kodwa yazi le ntombazane ayifani nathi ngiyala. Uvele yazi wavumbuka emlilweni njengoDaniel ephuma emphandweni engonyama. Anizokuposhwa. Mina ngikholwa yonke imisangano. Yazi abantu bahlezi bezoba nento abafuna ukuyikhuluma nje. I mean like last year kwakhulunywa ngalo mfana lo owayiphupha inamba zelotho. You remember that boy? Exactly. Now it is this girl, the super girl. Nokuba umphakathi ukuthakasela kodwa siyacela futhi siyanxusa futhi nina bendaba kanye nani umphakathi futhi sinike umndeni wabo lengane isikhathi sabo kodwa Ibhasi nani ibhasi lihamba la. La ungena phakathi lapha emanzini. Phakathi la. Yakuphuma le ntombazane ayinayo lutho ayilimele ndawo. Ungasibelieve nje loso simanga leso. Uyabona le ntombazane? Hayi shem ila. Umfundisi wami uthi ubizwe amaZulu. Yabo le ntombazane leya she close. Uma ucabangele ngani kube nemlingo ngabe ikwazi ukuthi ihlale nathi la kunje. Uyalibonisa ngolunjani? Bu. Lungile ke mina nguThomas. Angikholwa ngezwa bethi ngifuna ukuthi lengane ifike la. Ifike ngilungiselele le gate. Ufuna uma ngabe ngifika la ngemoto ngifike ngithi bese lithi livala. She survived, shame, but powers. Hayibo. If she had powers ngabe simbona mhlawumbe uko New York or something manje. le nto le akusiwo lo muntu usindile manje simvikele simnakele singaphenduli nje indaba zakhe njengoba bonke abantu siphendule umgula wakhe ihloko emaphephandabeni ngiyanicela ke mphakathi sihloniphe ingane ngiyabonga Bathi kwakungamele ngisinde kuleya ngozi. Abantu abawu-22 abashonile. Mina kuphela ngasinda. Manje sengisala kwamashu nobabami. Isikole esisha, umgwaqo emisha, kude kunemsindo. Manje sengithola abangani abathandayo ibhola abanginika izinto zasekhaya. Kodwa kutholakala ukuthi le ndawo igcwele izinto ezilahlekayo. Amalunch, uclassmate, neqiniso. Abanye abantu bacabanga ukuthi nginendlini, kodwa nginento eningi, nginenjongo. Ngabe kuyiqiniso ukuthi mina would I dodge a bullet? Ukuthi mina ngingaphila ingona phade. Kodwa why mina? Why me? Oh, Danam. Awusemuhle. Angithi uyazi ukuthi ubaba uyahamba nawe kusasa? Ilalela ukuthi ngikushuthi ithombe. Awubuke umuhle kanjani mntana wami kodwa. Yazi umakho uzomjabulisa lezi ithombe. Awubheke nje kufanele kanjani. Hey, zizomlapha umakho lezi ithombe. Yini manje? Yini ndaba? Hlala phansi. What if uma uyazi? Ubaba usenze isiqinisekiso sokuthi siyasuka la kulomsindo leso. Siyoqala impilo entsha, la sothola khona abangani abasha, esikole esisha. Angithi? Angithi ufuna lokho? Ubaba la kumele kusenze ngithi. Uma Phela mntana mangithi uma phela fanele aqala lulami leso. Bese yabuya ke naye azohlala nathi siphinde sibe umndeni angithi. Phela ungekhohle ukuthi ubaba, Afekhohle ukuthi uba wena umusamthombeni. Indodakazi kaJeri umthombeni noSibongile. Indodakazi yethu enhle ethanda isikole nehloniphayo angithi. Ya, lalela. Shintsha uniform uzongifica ngalela kubaba ukuphekelile yazo. Khumula. Sana ama-video games ko-my friend. Hayi mina uma sangivumela ukuthi ngewo-my friend ngoba ngabiza u-my friend ko-Michael Jackson wavesana wakwata. 10 points, ukuzazi nesitayela. Hayi suka, asinandaba. Mina yazi I thought it was cool. Yabo ukhona ekuthena one-taste. Yazi ngathi ngizokuthanda ke nala. Eyes in front. Ngibukeni Nkosi yami.
La eduze kwami nginoMosa, uMosa Mthombeni osanda kusijoyina nje. Akeze la ngisithembuke la. So ningisize, ningamxoshi nje emzuzwini emihlanu kuphela esafikile. Mosa, you're welcome. Sikhona isihlalo esingenamuntu. Next to Shugela. Uyakhuluma yena kakhulu, but most of the time kusuke nje kuyi-nonsense kuphela. Prove me wrong, Shugela. Prove me wrong. So lona class special let. Special content class ehluphayo. Okay. Lona Mthangani. Abe lokana kahle fast futhi. KunoSipho. uSipho thiwa gqondo 7 kaningi. To work with the class. Teacher Tira. Ufika naye. Kubo amahleke lo. Amahle uyathanda ukukhalisa uNtomisa kuLisa for no reason. No, angeke ngihloniphayo lokho. Kuba ulwazi. Ulwazi ungamboleki lutho ngoba ngeke uyibuke into yakho. Akantshontshe uyalahla. Iqolo lesikole wayilahla nje. Lahla njani ichitha isikole? Adiyona kodwa bese Alexandra. Amakhulu. Isikole lesinoma reality show. Loyo umuzi omuhle yazi. Hama sapane, hama afuya. Otamatisi. Oza, etuze komkato, uthola otamatisi. Hama sapane, otamatisi. Hama veg. Sonthela etuze komkato, uthola olive. Hawu, mshana kunjani? Abanjani? Hayi saphila mshana. Shosho. Hama sapane. Manje malume lana amazamba namali. 10 rand masapa. Otamatisi. O 5 rand la mafu. Ya, uyotamatisi wona mhlawumbe ungigalela ngama. 10 rand otamatisi. Yini ngidakho? Ufuna uvule sakhe isitolo ube nenqolo yokudesa amaveji. Cha malume kahle kahle bengantshontshe malume bengantshontshe bengithi nje ngifuna ukwenza usa fresh. Ngama-apula amabili. Cha malume lendlela mngani wami malume. Ngala kabonakala ispoke. Umngalo wakho. Ihari mana ngeke. Awumbekele amaphula. Le. Wale kuhle. Hawu ngoba manje mna. Ngifuna ukudayisa. 10 rand profit yakho. Manje mina ngidobhani ngalokho kuqala. Udobhani makwenze njani? Angithi ngiyakunika noma awukwazi ukuzakhela yakhe imali awufuna ukuba nemali yakho. Hawu mina malume ngisabe lutho-ke ushontshe-ke mina ngizothi nje phela lo suku lanamhlanje hawu besikhulenya indaba. Hamba. Yazi malume angikwazi ne kodwa ube kusho mhlambe ithema lami mhlambe ngaba nje empilweni yami namanje. Njani ha lungile ha. Yakulisi. Puthu. Quiet down, please. Now, let's pick up where we left off yesterday. Niyakhumbula ngithi ukuthi sigcinephi? Yes. Ngaphambi kokuthi-ke kufike ukutholakala kwegolide, nangaphambi kokuthi kufike ondlebe ikhanya ilanga, sasinemibuso, siney'nkosi, siney'ndlovukazi, ngisho abafundi abafana nani. Ngakho mangithi ngisuka ebukhosini, angisho nje ngoba naku nginigqugquzela. Kuwumlando wethu. Awu miss, inkosi yayo mabhunye ekuseni. Uyazi nina ngane niyangixaka. Nivele nenze ngathi seninazo zonke impendulo ngempilo. Kungathi nje nilindele ukuthi impilo ininikeze impendulo kanye nesidlo senisakusihlwa. But let me tell you something. There's a verse, Jeremiah 29 verse 11. Ethi ngokuba ngiyawazi amacebo enginawo ngani. Nginihlelela ukuniphumelelisa ngingoni, ngininikeze ithemba nekusasa. Nawu ngalokho angichaza ukuthi impilo yohlezi ilula noma kwenzeke ngendlela mina engifuna ngayo. But it does, however, mean there's a purpose even in the parts that don't make sense yet. Engizama ukusho la ukuthi ngesinye isikhathi hayi yonke into ebukeka njengesiphithiphithi iyisiphithiphithi.
Sometimes it's just God doing long division. Yibo bafethu, cabanga kumele mamuvuna lalela. Uzwe ukuthi intombazane ephume ngevi just before ibhasi ingene emanzini nayo. Hayibona impela. Yibo ukhazi nomtshelile indaba ukuthi ibhasi lashe before ingene emanzini. Yabo lokho. Awukade ukwenzile nje. Hayi, utshela babethi isibhedlela into bekhulumisa obekizwile indaba bethi critical. Bebethi critical bashonile, bashuga kuthile. Hawu, wena uthando uyathanda nje ukungiqala ngoba phela kushiwo naso sonke kuthiwa akusiyo intombazane intombazane ekhethiweyo. Hawu, njengoMoses balomfana lo wathi Jojo uGoliath akhanda. uDavid. Ya uDavid. Yabona le ntombazane inenhloso ke nayo ngoba isindile nje. Inhloso enjengani? Nobody knows mfethu ukuthi mina ngizowazi kanjani. Kodwa uthe umalume wami akusiyena uNkulunkulu, umndeni wakhe okufa amakhathakhatha esile yena intombazane bathi fafafa kuyena. Wena usho njengomkhovini yabona lo baba uSibaya lo ngafika lo uyena. Hayi ngempela nomani ngempela. Mina ngizocabanga nini? Angazi mhlawumbe nje le ntombazane kumfaka. Hayibanike lo ban lo strainer kabi. Ngiyomkhumisa ngepamasi Joshua le bhola le. Kanjena vele lapha. Hey, vele sidini. Ishoni kanye nami. Khuyemora. Hawu, lezi ngane. Ningizwile ukuthi ngitheni mina? Ngithe Khuyemora. Oh, I give up. Futhi nje sengikhathele. Yes, Musa. Miss, yindaba ushukela engazange esikoleni. Ushukela? Leyo ngane ithatha isikole njengesiphakamiso nje. Uqhamuka makufuna yena aphinda nyamalale futhi ngokufanayo. Kodwa Miss akazange insuku ezimbili. Bebuke ngathi ubukeke ethandeka ngiyazi. Kodwa kuba usomahlaya akukusize ngamamaka amahle wesikole nehomework yakho. Akusilo nje inhlobo uhlobo lomngane oludingayo. Ngimbonile renke ethwele plastic. Nami. Uyabo? Weqa esikolweni ngoba efuna ukuyahamba ngama-picnic. udabuke ngathi. Totsins. Hawu lezi ngane. Totsins means goodbye. Hambani emakhaya. Our Father who art in heaven. Hawu, bafethu vele abantu manje bangithandela lokho. Isi siyabiza kwimhlophe yaba. Text. Molweni bantu bami. Yebo. Ninjani? Siyaphila. Ngicela ukubuza ukhona osekwabona ushukela kuleli sonto isikole nje sisonkeke. Ushukela akasafunda esikoleni. Ushukela ngisho nasemotweni akanayo ngisho nemali yokukhokha. Indaba engaka sesayithatha. Usho ukuthi-ke u-12 wami sophinde ngithole. Uyazi ukukhuluma manje nje noma ngawukhuluma u-5 wami. Lo mntwana asho ukweleta wonke umuntu la esikoleni. Yazi mhlawumbe nje ngithanda. Ngaqali. Manje ukuphumela ngayo. Lezifuna indaba ke ngayo. Angiyazi into enje mina. Ngizoyenza mina le mali. Ngoba ushukela kade waqala ukungikoleka. Ngizoyenza mina manje le mali. Bese la umini. Ngicela ipimpa. Mntanami ayisekho into yale mali. Uyakwazi lokho? Hawu. Sebenza business la. Yashoda imali. Inyukile intela. Ziyabiza izinto abantu odlala kude. Asigcine labantu ababili abasindile kule nhlekelele yasezimkhulu emqondweni bese sesimeni esibucayi. Yebo. Uyayena uJane. uJane okhulumayo. Yebo unkosikazi wami lo. Uthi njani? Hayi.
Imalini yona leyo? Hawu. Hey. Cha, Nkosi impela. Ngingenza noma yini okusemalini ukuqinisekisa ukuthi unkosikazi wami uyalulama uma sezingene elifanele. Ngiyacela. Uthangisa nje people. Ngithembule. Ngabe yonto eshoyo leyo. Yonto eshoyo. Hayi, ngiyaxolisa kahle, ngiyaxolisa phela, ngiyaxolisa. Ukuthi ngiyamthanda kakhulu unkosikazi wami manje. Ngifuna ukulahleka lo-ke. Indodakazi yami ngane ngiyenzela phansi. Mase ngifumela into enjalo. Hayi cha impela. Hayi ngizozama ngakho konke okusemandleni ukuthi ngiyithole le mali ngizoyifuna ngize ngiyithole. Ngizoyikhokha yonke. Yeah. Yini lo ibhalayo la? uSpongebop. uSpongebop. Hawu mama. Usudaba kanjena? Fakufundisa ukudweba umuzik manje yazi? Hayi ngiyakwazi. Uyakwazi? Awungidwebele ngibone phela. Musa, ufunani lana? Yazi bengifuna ukwazi ukuthi ubukephi. Sakubongela sengitholile. Sabaza khona la imkhulu Gabas Kingdom mfethu. Yindaba bungasazi esikoleni. Mfethu ucela ngifuna ukuba la mama akekho. Ngoba unoshukela igrade inhlobo yasinelisa. Khanda igrabha njalo mina la for this isikole Musa. Yebo lapha. Benzani? Yasentenza phela la. Hamba mfethu ngiqhatha mfethu. Hamba. Shukela phasi, shukela. Hawu, shukela. Ufunani? Ngifuna i-trick shot omqhudelane. Nenemkomela nemiyalelo. Thanani entry winner takes the pot. Ngangitholani lapho? Uzokwazi ukubuyisela umngane esikoleni. Yabheda lento. Nase ngifisa ukuyeka isikole, mina neyamali ngiyisebenzele. Ukuhlala nani emaklasini fire, ama-verb, ama-doing work. Azingenzeka lutho mina lona. Hayi ke, fine. Sala kanjalo. Mhlawumbe. Kodwa ke mina into engakutshela yona ukuthi ozowina uzothola ibhayidi egcwele amakhe. Bhakede? Lanti floor? Still warm. Dear. Ungamali 10 rand. Sure. Like 3 rand. Okay. Yazini akekho ukuzotshela uthisha. Uzani? Yeah.
Sami ngifunani manje? You know, le mali esiphethe la ingakulasta u2 months wonke. Futhi ngaba uma sekuthiwa hamba ngeenyawo. Serious? Hayibo. Abangane uhlule ifistos. Fatima, into ngempela nyenzele mina. Lutho ke, yazi senzela i-future wife wakho. Imagine unkosikazi wakho abe nomyeni osebenza e-scrap yard and enamasoyisa angafani. Enyabheda bafethu zani la. Nkulunkulu lamandla. Ngazi ngenze njani, ngiyazama. Ayikho indlela engazamanga ngayo manje. Kunzima. Ngathi angizazi ukuthi ngenzani. Ngasuka le ngezala. Ngathembisa la ukuthi ngizomvikela. Yo. Awuda Jehova ngicela ungilahlela nekhathi lenzima kangaka. Awu, Nkulunkulu. Baba ngiyasaba. Ngathi ngizoyimosha yonke lento. Nkosikazi wami. Umile nami ekhathini enzima. Nami sekuyisikhathi sekulesi ukuthi ngikwazi ukuma naye ngimvikele. Awu ndodakazi yethu. Hey, uyayibona nje ukuthi inethemba lokuthi ubaba uyazi ukuthi wenzani. Kanti nami angazi baba lamahla. Okuningi ngicela kuwena Jehova ngqo. Perché la cola? Iziguli ezimbili besesibhedlela ngenxa yenhlekelele yebhasi eyenzakale emzimkhulu zitholakala zishonile namhlanje kuseni. Lokhu kuletha isibalo sabantu abashonileyo ku-22. Kanti kule nhlekelele kusinde intombazanyana eneminyaka engu-13 nje kuphela. Abomthetho sebeqalile ukwazisa imindeni.